Ubaba uNkulunkulu wethu ebesingamfanisa nawe bekhona uNkulunkulu emhlabeni kodwa akekho kumele ukukhothanyelwa nokudunyiswa ngale kwakho. Uyinkosi ephakeme nasebusuku uNkulunkulu, ungumnini mandla wonke, uNkulunkulu ongcwele, unguNkulunkulu ophakeme kakhulu. uNkulunkulu wethu uyabongeka impela. uNkulunkulu ebusuku siyakwethemba, uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu owayekhona emandulo umhlaba ungakasekeli, nguye khona, unguye futhi uNkulunkulu wethu ozayo. Baba thabatha amandla nodumo nesibongo zonke uNkulunkulu wethu nangalesi sikhathi kungokwakho, ngoJesu Kristu inkosi ephilayo, amen. Ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu, amen. Bingelele Baba uChris Bishop noma egameni likaJesu, amen. Ngiyabingelela abafundisi bonke, izisebenzi zonke, abagcotshwa bakaNkulunkulu. Ngibingelele abafundisi, abavangeli, abashumayeli, omama abafundisi, omama abavangeli, abavangeli bonke, izisebenzi zonke nje zenkosi. Ngibingelela abantu abasha, ngibingelela insizwa, intombi, ngibingelela uSunday School, ngelihle igama lomfowethu wethu nguJesu, amen. Ngiyabingelela kakhulu, ngibingelele noma umthembu egameni likaJesu ome phambi kwenu. Mntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa ngisindisiwe. Jesu yenzela umusa usuku nosuku impilo yami. Baba umthembu ome phambi kwenu, uJesu ke ungisizile empilweni yami kakhulu. Akekho omunye obengangisiza ngendlela uJesu angisize ngayo. Manje nginokubonga nje ukuthi awubaba uNkulunkulu wakho mkhulu kakhulu, amen. Futhi ngiyaqonda njengoba ngimela ukuthi ngime endaweni yakho ngempela, futhi ngiyamfisa uNkulunkulu ukuthi abe njalo nje. Haleluya. Ngiyazibingelela kakhulu ke egameni likaJesu kulo mzuzwana. Ngibonga uNkulunkulu ke omuhle ongajiki, obe uyena emandulo namanje usamnguye, amen. uNkulunkulu ungaguquki ke, lo esimkhonzayo ulo uMoses ayimkhonza. Ikona nje ukuthi ngalesikhathi ayimkhonza ngaso yena wayemazi ngenye indlela, awu amen. Waba negama lakhe futhi alaziyo, amen. Ngalesa sikhathi uJesu igama uJesu lalingazeki, nendodana yayingakabonakala. Awu haleluya. Manje thina sanenhlanhla ukuthi sivane sifike uJesu esehambe phambili, wavane wabonakala, wahamba phambi kwabantu bambona, wenza nemangaliso, wabonakala. Awu amen. Haleluya. uNkulunkulu ke lo omkhulu kakhulu kakhulu kakhulu, uNkulunkulu ovane nje wahlela impilo singazi noma sizoba khona, wasihlelela ukuthi ngelinye ilanga beyolandwa amasela asindiswe nawo, akwazi uma phambi kwabantu afakaze ngegama lakhe lona lodwa. Haleluya. Indaba kaJesu ngangingayazi-ke nami, ngangingayazi ngempela ke, futhi ngangizwa bakhulunywa ngayo kodwa ngangayifuni. Kodwa kunento eyenzeka mhla ngishinyeziwe ngamukela uJesu, kwaba khona izinto ezenzeke empilweni yami, kwaba noshintsho. Into yokuqala nje ngayibona ukuthi kunezinto ezazingqo, awu amen. Kodwa kwenzeka ivice versa, ngabona sengehlula izinto ebezingahluli. Ngazi kahle ukuthi amandla olezinto anginawo. Into eyenza nje nginqobe ile nto eyenziwe phezu kwempilo yami ukuthi
uthanda omunye afike nendlela yakhe naye azofaka ngayo akufakayo. Isho uma ngabe kulanda olunye uhlobo ozofike lehle nami esayidini, lehle nami esayidini, lihamba lingishaya imbazo kathu, kodwa njune khona kunjalo ngiphinde ngifeyile. Awu amen. Kodwa uthe langa linye mhla kwamenyezelwa ngohlukile. Awu amen. Othe mayefika yena wenza nje izinto ezazinzima wazena zasimple. Izwi ngangakalazi ukuthi okwahlula abantu, kodwa yena akulamandla ukuthi kungamahlula. Ngazibona ngikwazi ukuhamba, sengikwazi ukunyethela into ebengingakwazi ukuyenza. Ngazibona ngihlala ngendlela ebengingakwazi ukuhlala ngayo. Awu amen. Ekhaya besikhula sifundisa ukuthi umfana kufanele abe yisoka, ubone ngathi into enhle noma isibusiso ngoba kukhuluma umuntu omdala, kanti sibulawa siphila. Awu amen. Haleluya. Kuthe makufika uJesu kwashintsha izinto empilweni yami. Kwangashintsha kwashintsha i-altar. Into yokuqala endaweni engangithandaza kuyo ngangaba ngatholakala e-altar elisha. I-altar lesivumelwano esisha ngangingakalazi, kodwa igama lami lase selibalele phakathi ukuthi mhla ngimamukele. Igama lami angazi ubani wagijima washona ngapha la bedwala khona, wafika walicisha, akabuzanga muntu obuye wazobhala ngapha ukuze mangimenyezwa ngingabe ngisezwakala ngapha, kodwa ngisekele la ngibizela khona ngoba ukhona la ngiwa khona. Igama lami kumele libhalwe la ngiya khona. Haleluya. Igama lami kumele libhalwe la ngiya khona, lisulwe la ngisuka khona. Awu haleluya. Haleluya. Manje ngihamba kahle, ngiyazi ukuthi noma bezame enzansi izinhlava zisaphuma segama lami. Sebekhulumiswa kwabantwana ngoba akusayilona lelo abalaziyo, sekwelinye elabhalwa emaphakadeni uNkulunkulu umninimandla onke. Awu haleluya. Ngiyacela nje uzala zibhekezweni inkosi bese siyathandaza egameni likaJesu. Amen. Ngiyacela sizobheka incwadi ngokukaLuke chapter number 12. Awu amen. Bese nje siyathandaza egameni likaJesu. Haleluya. Uyabo lapha ekuqaleni uNkulunkulu kade ehlela nje uvale wahlela, uthe efuna ukukhulula abantu akalandanga abantu abaningi, wavame walanda umuntu onegama elaziwayo. Igama lakhe laziwe ebukhosini obunye, ebukhosini lapho enendawo kade ihlezi kahle aziwa nje. Wavame walanda yena, mayelana yena baxoxa naye ehlane. Uma bexoxa kanti uxoxa naye ngenxa yabantu abaningi. Awu amen. Mase xoxe naye ngenxa yabantu abaningi kukhulula abantu uyazi ukuthi o-Aaron babengazi ukuthi labo babe zisebenze ezaziwayo, kanti umuntu ovula indlela uyena uMoses. Awu haleluya. Uvula indlela wayivulela bonke, kodwa ke bathe sebevulelekile indlela kwavale benza inkinga yokuthi bazibone ngathi nabo sebengcono, ngoba kuyamemezeka kusho ukuthi alento uMoses ngathi angisamdingi, ngoba lento uMoses ngathi ngiyayibona. Kanti akazi ukuthi umuntu kaMoses sesesandleni, wena Aaron uzokwazi. Awu haleluya. uMoses esakhona, Aaron noma Eliya nizobona into enkulu. Haleluya. Haleluya. Uma nje uMoses esakhona
kunezinto ezizovela kuwena ngenxa kaMoses. Ukuhamba kaMoses ungathuki. Kuvale kuvuka uJoshua ungavuki wena. Ukuthi indaba kaMose uyayinaka, uyinaka noma uMose engathandi nako. Amen. Haleluya, haleluya. Uyinaka ngempela futhi gadi ingozi ukuthi nomuntu oyokhulumela sowubhedile uyena uMose futhi. Haleluya, haleluya. Akwethe singasuka siyephi. Ukuthi umzalwane angafuni ukuphatheka esontweni, angafuni ukuphatheka esontweni bese athi ushintsha isonto. Manje ushintsha isonto, ama-plans enkosi akawazi. Uyabona ushintsha isonto uthi uyabaleka, ubalekela Emvubu Church kanti akazi ukuthi sizohlangana naye. Phela sihamba noMose, manje uMose uya la ethi nakhona kanti indlela yaseMvubu Church yathiwa izothi besizohlangana phambili. Awu haleluya. Inkosi indaba yokuhamba ungazi la uyakhona. Haleluya, haleluya. Ngiyabingelela ebusuku egameni likaJesu. Ngicela mfowethu Ntezo ngisize sivane sithandaze Jesu. Amen. Ngicela mfowethu verse 5 sivane sithandaze. Kodwa uNkulunkulu kaBaba. Asibheke mazwana nombhalo izwi lenkosi. Incwadi kaLuka chapter number 12 verse number 5. Amen. uJesu uxwayisa abafundi bakhe. Amen. Verse number 5. Kodwa ndiyakunitshengisa enyakumesaba. Mesabeni lo othi esebulele abe namandla okuphonsa ezihogweni. Yebo, ngithi kini mesabeni. Ngithandaza mfowethu. Uyinkosi ephila wena wedwa. Jesus. Awu uNkulunkulu wethu ongcwele. Wazomangalisa ebusuku. Wazomangalisa ebusuku. Wazomangalisa ebusuku. Nabankosi sikhona hleli. Siyalele silindele siyakuzwa. Awu lokumemeza njalo nje. Lokumemeza njalo, lokumemeza njalo. Uthi yabo mesabeni. Khuluma Nkosi memeza. Sikhuphe nezwi lakho. Kuthola umoya esithi khuphe. Khuphe izwi lakho nawe uphakame. Uyinkosi yamakhosi. ngoJesu Inkosi ongcobile. Amen. Ngicela nje ukuthi ungisize kokugcina ke. Sothi nje kancane sesiyathandaza. Verse number 5. Verse number 5. Ihloko sithi uJesu uxwayisa abafundi bakhe. Ngoba abafundi bamele baxwaye. Yeah. Amen. Hallelujah. Ya abafundi nje bamele ukuthi bathi behamba bahambe bexwayile. Ngoba ungexwaye lapha mawufunda uverse 1 uyaveza ukuthi ngenxa yokungexwaye batholakala sebehlebake. Yeah. Bekhuluma izinto esithe kanti abazi ukuthi lezi abazikhuluma esithe ngoba bazikhuluma nje bafaka into ezirong. Lezo zinto zishiya ukuthi konke okukhulunywa esithe yakuvela. Yeah. Obala. Awu amen. Konke okwenzakala abantu bangaboni ngoba ngenxa nje yokungexwaye. Awu amen. Ukwenza nje ngokujwayela ungexwaye kwenza uphambane necebo likaNkulunkulu. Awu amen. Ungexwaye nje ukuthi yonke into oyenzayo uyenza usowajwayela. Alright. Awu amen. Ujwayele yonke into ujwayele nabantu abadala. Ujwayele
ujwayele nje yonke into yenza ujwayele ukujwayela kwakho kuzokuphuthisela ngento emangalisayo kodwa siyambonga uJesu ukuthi yonke lento ezokujwayela uma ungabuzwa abantu kuthiwa bayezinyangeni bezongisaba ungixwaye awu amen yona into yenza bayezinyangeni ungamesaba uNkulunkulu ungixwaye ukuthi mabeqhathanisa uNkulunkulu la nenyanga yangakubo kodwa uNkulunkulu usengaba mncane kunomkhizi isibongo esivela izolo lesi ngoba uNkulunkulu mdala kulezi nsuku umkhizi usaneminyaka ebalwayo uNkulunkulu mdala awenziwe uye umkhizi ufika umhlaba sawukhona usengaba mkhulu dlalayo abe mkhulu okudlula uNkulunkulu kanti umkhizi uvele ngoba naye uvele uNkulunkulu ithi iBhayibheli umhlaba nokugcwala kwawo kungokwakhe kodwa ke kenze ukutholakala umuntu esesaba nje akodwa mfowethu sisaba mina mfowethu ngisaba ngangizesaba izinto ekuthiwa zibonakala ngangenankinga nekubonakalayo kodwa mawuzongitshela ngezinto ezingabonakali imkhovu nani angishaya uvalo ngoba manje angazi zothi maye attacker ivele ngakuphi yona into engenza ngizisabeke lezo kodwa mawuthi naye mfele ngangingathuki kakhulu awu amen ngoba yona nomthakathi ngangingathuki kakhulu ngoba uyabonakala kodwa makuthiwa ke uthi phezulu ngoba manje ngizongambona ukuthi mayisegadla ugadla kanjani yona into yenza ngisabe leyo amen kodwa mhla kufika uJesu kwaphela ukusaba ayikho esatshwayo manje awu amen haleluya yazi uthi kuyenze usabe uzusabe ngisho ukukhuluma phakathi kwabantu ngoba usuke wabona inkabi nje sozama ukukhuluma ngoJesu usuke wabona inkabi noma wabona isinqa somuntu oshini so yeke ukukhuluma ngoJesu oyisimanga uJesu oyisimangalisa zonke ikhale khona sivele ekade abakhona uthatha into zakhe kwathiwa ngazi izinto sesaba izinto ekhona ekhona umnikazi awangicela ufune ukuthi vele sithandaze la ngisekhona verse number 5 kodwa ngiyakumtshengisa enekumesaba kusho ukuthi ke bayadinga kodwa uhlobo njalo loluntu maselimbonile libeni ngesaba kade simbona la enzimanga la ngabothu enzimanga nemangaliso uNkulunkulu ephakathi kwethu evele uthi mkhulu kangakanani kodwa masiphuma la siphinde singabe sisaba futhi awu haleluya kodwa ke la uthi uJesu yalazi nina magwala nesaba yonke into le ekhona emhlabeni uma kufika inyanga nje uma ike yashukuza amathamba wena usuyathuthumela beke kwaphonga umuntu kabili kathathu manje wabona umuntu efafaza nje ejikjela umuthi awusaphumi ngishendlini ngoba manje usuke wambona angiphathi kona bekwampupha ekuthakathi awufuna ukuthi nihlangane endleleni ngoba umsaba lokho kuyisimanga awu amen uma wezwa ngento ebulalayo indlela yokusaba ngayo ukufa yazi indlela umuntu akusaba ngayo ukufa okusaba ukudlula uNkulunkulu akhohle ukuthi mayesefini la uzodinga khona uNkulunkulu awu amen asaba ukufa okudlula ungamkhethi nje ukuthi ukhetha because uJesu nokufa because uJesu uyafa manje motha umkhonzi uzophila ube nemali eningi utasiye vele sithandaza kodwa ngiyakumtshengisa enyakumesaba awu amen uthi kodwa ngiyakunitshengisa ekumele limesabe noma niyakumesaba ngoba ziningi into esezisatshile zabonakala zinamandla okudlula yonke into ekhona kodwa ikhona into noma ukhona obenele ukuba ngabe yena yedwa nje uyesatshwa ngoba uye kunesizathu sokumsaba awu amen haleluya uthi kodwa bekengitshengise bekumele nimesaba fanele ufundeke ukuthi wena sithandazeke kodwa ngiyakumtshengisa
ngithi kini mesabeni lowo. Uthi yebo mesabeni lowo. Kusho ukuthi bakhona nabanye. Awu amen. Kunzima yazi kunzima nokuthi ukhulume iqiniso ukuthi onkulunkulu bonke abala emhlabeni laba bakhona abakhonza abantu sizokwahlulela kanye nabo abantu futhi indlela ababantu ngayo ukuthi abantu thaqa abantu bangempela yilento ukuthi bagula baze bajovwe awu ikhombisa lokho ukuthi bangabantu mangafika isifo esisha manje simenyezelwe kuzofanele kufanele ngisho uNkulunkulu kuthiwe kuyaqharantina noNkulunkulu aqharantile kodwa lo ezokhuluma ngaye namhlanje lo aqharantile yebo uthe bethi bambulele wabonakala engene ngasanokho Oh Jesus. esibona nje ngaphakathi athi ukuthula bakubekile awu wanjani lo ungavalelwa awu uNkulunkulu bevalelwa bale bamvalelwa Hallelujah. ungakhona kwakusewile Oh hallelujah. ngosuku lokuqala bangakhona ukuthi baphinde bamvalelwa engekho nkembe kuthiwa bavalwe nayo lapha engekho inkembe kodwa kunento eyaphuma angazi kwaphumani yavele yanqamula ikhanda likadakhona yanqamula isikhala sikadakhona yanqamula amandla avela la ekhopheni lo esikhuluma ngaye la Hallelujah. lo esikhuluma ngaye la Hallelujah. akavalelwa Yeah. akavalelwa-ke lo uyena lo besefikile ashintshe intombi ihambe ngenye indlela Oh Jesus. kanti ihamba ingazi kufanele ihambe kanjani afanele etshengise indlela ihambe kahle uyeke lo sikhuluma ngayo obele kwesatha Yeah. elithi ngiphambe qethela kwesatha Kodwa ke kunitshengisa nekumesaba. ngiyangitshengisa nyakumsaba Mesabeni lowo othe sebulele. besabe lo othi naye uma sebulele yena Abe namandla okuphatha abe sokwe. namandla okuphonsa sokhwe Yebo ngithi kini mesabeni lowo. yebo ngithi kimi besabeni lona awu haleluya uyena-ke mfuthi ekumele simesaba ngicela soqedile mfuthi soqede ngempela soqede ngempela ukuthi yebo mesabeni loyo kunonkulunkulu ogama lakhe uJehova Sebawothi kunonkulunkulu ogama lakhe uJehova Nisi uJehova Elohim uJehova El Shaddai uSomandla ikhutani kaKelama uNkulunkulu omkhulu kakhulu ongelinganiswe emhlabeni uyazeka ezulwini uyazeka izulu lisihlalo sakhe somkhosi umhlaba usenabelo senyawo zakhe uNkulunkulu wazeka endaweni ephansi endlini zamakhosi uyazeka yebo kanjani uyazeka uNkulunkulu omkhulu usibalathi igama lakhe ungikhona
to